Ningayihleli le ndaba ningacathi ngiyajoka. Ziqala lapho-ke. Serious le ndaba. Hey Nkosi yami. Woza uzolalela uzolalela inkinga zami inkinga zami inkinga zemali Iholile inqwaba yazo. Bengidinga imali yokugunda kodwa ngihola Buka nje inwele, buka inwele. Ngabe ngine-cheese kop noma i-fade kodwa ngihola Nami mfethu ngabe ngiyijabula. Manje ngisahleli nesihluthu yazi ngobani yeah yeah ngoba ngiholanga ngoba ngiholanga ngoba ngiholanga da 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 womile. Weduduzele yini lo ngenza yona ngempela? Cha, ngize ngifuna ngo-private number ngoba wena usayibamba iy'ngcingo zami ungiblockile. Uwenzelani le nto yenzayo? Ngiyafika umuzi wami manje ubhala u-for sale laphana. Udayiselani umuzi wami ngempela? Mina ngizobuye lapha ngizohlala lapha njengoba ngingaphethe lutho nje, ngiphethe lesi sikhwama esiney'nto zami ezimbalwa. Ngizohlala lapha. Ngiyakuzwa ukuthi awusangifuni, okay, kulungile-ke mina-ke, kodwa umuzi wami ukuwudayiselani maye ngihlale mina ngiphile mpilo ngoba yonke into ney'nto zami zokusebenzisa lapho ngaphakathi emzini wami. Duduzile, ah, yalivala le nje bese abantu becabanga ukuthi ngiphuza nje ngiyathanda kanti stress. Oh, sawubona. Njani? Angazi ngingahlala. Hhayi, amabhentshi kahulumeni la kamasipala ungahlala, ngeke ngikuhlente uhlale kuphi. Oh, okay. Ngathi awukho right nje futhi kwenze njani? Hhayi vele angikho right. Ukhalelani? Bengihambile ngiyophuza nabangani bami. Okay. Ngicela ungangithinti. Ngihambile ngawuphuza nabangani bami. Mase sengibuye ngiyafika laphana umuzi wami ubhala u-for sale. Uma ngibuka from ewindini ngiyabona ukuthi amakhethini awekho akukho mpahla ngaphakathi. Manje unayo indawo yokuhlala noma uphelele nje la? Yilokhu nje nginako lokhu engikugqokile kuphela. Kuphela nje lokhu okushoyo. Ngingakusiza. Ufuna ungisiza ngani? Uthi awunayo indawo yokuhlala nje. Anginayo. Ungaze uzohlala nami lapha endlini. Angimind, angihlali namuntu. Ngihlale nawe endlini. Ungahlala nobhuti wami bona ngathi. Ngakufaka nobhuti. Ngeke uzohlala nami. Uwona ubhuya lo uphuzayo? Ya. Injalo. Iyayibona impela. Oh okay. Ngingakufakela omunye ubhuya. Ngiyashuda nje kuphela bhuti, yabo? So wena into ozongenzela yona nje sibeka nje ukhamera nje la bese hawu sesicedile. Kuphela nje. Ya, indawo yokuhlala oh no bhiya. Manje thini? Hayi Singahamba. singaqala. Ah, ah, singahamba. Okay. Okay. Kungaphi? All right. Yikhona-ke la ekhaya. Eya. Oh, umbhedo-ke lona, ikhishi ngale bese toilet. Oh, i-toilet. Eh, i-toilet. Oh, oh, oh. I-toilet. Hey. Ngiyabonga. Rule number 1. Asikwenzi lokhu uceda ukukwenza. Awubhoshi nje ngikhona. Ngiyacela. Oh, Ngiyacela. mangikhishwe isisu khona. Kuna kune toilet la ngaphandle. Kodwa ngiyacela ungabhoshi uma ubona abantu Oh, bala. okay. Enye u-rule number 2. Awukudli konke ukudla. Ungangitshelanga. Ngizokuphekela mina uma ngibuya. Okay. Oh, ngicela nje kulokhu le kule mali othe mhlawumbe uzonginikeza yona. Oh, ngicela nje ukuthi ungiphathele nje mhlawumbe isikhindi sokulala. Oh, isikhindi. Mhlawumbe nempathe Oh, it's eziwuthunja zokushintsha. Okay. Maki. Ithi ngiphuthume ke ngiye khona. Ungasala kukhona konke okudingayo. Ngiyabuya. Okay. Right. Ma, uthe kambe ngikubiza ngobani? Ngu baby. Lalela-ke, akade ngeke ngikhone ukuyenza. Hayi, shuthi uzophuma. Ima phela ngane yami, asithole mhlawumbe indlela esisobizana ngayo uma singekho phambi kwabantu. Oh. Igama lakho langempela. Ngubuhle. Oh, Buhle. Buhle. Yebo, hayi. Kulungile. Khona ke ngicela le oyishilo ukuthi sokwenza ngathi siyajola. Ngicela siyenze uma kunabantu kuphela singayenzi le. Oh, akunankinga. Oh, Ayinkinga yikho. Ithi ngiyothenga isikhindi ke. okay. Ungakwenzi lokho ne? Uvula umnyango uma ubona Okay. Okay. Ah, abe. Lo muntu lo ulandelwa abantu abaningi kanje ngokuthi nje athi abe. Ha. Imaki umama kabani manje lo ogcobe ngodaka umzimba wonke. Oh, lo bambiza ngo Shwapha Queen. Awulandelwa abantu abangaphezulu kwa 2 million ngokugcoba ngodaka nje kanje. Njalo akhohlwa ngo Shwapha Queen as. Nakya. Mina ngifuna sibe la. Mina ngifuna shaye content enje. Uyangithola sizokwazi ukuthi sibe nama viewers. Yabo bazokwazi ukuyibukela icontent yakho. Mina ngifuna senze icontent enje. Imaki senza ngathi mina nawe sathanda uyayicabanga kahle lento mina ngimdala wena ingane yami nje le ndala le first born indala kunawe. Phela mamela ngeke size sikwazi ukutrenda uma singayenzi ngalendlela le ngisho ngayo. Uyazi nabe ngithi uyadlala mina kade uxoxa lento uthi sokwenza ngathi Uyayifuna uyathanda. kodwa indawo yokuhlala. Ngiyayifuna indawo yokuhlala. Asiyenzeke sizokwazi ukutrenda. Uyangithola ukuthi ngithini? Ya phela abakafiki abantu Oh, singaqali sijwayele so. Okay. Nakho ke mina ithi ngizokubonisa. Yabo nje sizo Kulungile. Ake ngithi ukucabanga kancane ngithi ukucambalala nje. Ngeke size siqede la. Hayi ngizothi ukucambalala nje kancane. Ngithi ukudonsa umoya. Light la. Yeah. Bhuti. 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 Ngisa ngisacela uvuke sengicedile sebenze. Kanjani ungagqokile? Hawu. Angisho yinto esizele la kanti wena kahle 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 uzele la. Sho shuta ishower content. Ini? Ishower content isho nani? Shower? Hayi ngeke ngeke. Abese ngesikwazi mhlawumbe ukuqala ngokunye ukulula mhlawumbe mhlawumbe singashuthela emgaqweni. Isuke nje sekuyishawa. Akumelanga siye emgaqweni. Kumele kubonakale ukuthi labantu laba bayathandana. Uyangithola ukuthi ngithi Kahle kahle uzeleni la? Uzele ukuzosebenza noma uzele ukuzowenzana? Hawu, bengisathi ngiphumulile kancane kodwa uma sekuzoqalwa ngento enzima kanje mina nje eshaweni. Asiqale mhlawumbe ngokushuthelwa lapha emgaqweni. Mhlawumbe kuba ngathi siyashelana. Sogcina ngako lokhu kweshawa. Uzovuka lapho noma uzophuma? Ngiphuma ngiyapha. Uyahamba phela. Angisho ufuna ukuthi ngikutshele ukuthi siyenzani. Hawu ngeke njalo wena uyangincikisela, ungincikisela nge-black label, ungincikisela ngendawo yokuhlala. Hawu. Okay, sizoyenze amanye ama content. Kodwa bengingayijabulela nje mina leyo. Hawu. Hawu. Kubonakala ukuthi mina nawe singabantu abathandanayo. Eh kwaze kwaqalwa phezulu-ke Nkosi yami. Hawu. Jehova ungiphephise kulesilingo engisazobhekana naso. Amen. Serious le ndaba. Hey Nkosi yami. Woza uzolalela. Uzolalela. Inkinga zami, inkinga zami, inkinga zemali. Xolile inqwaba yazo. Bengidinga imali yokugunda kodwa ngihola. Buka nje inwele, buka inwele. Ngabe ne-cheese kop noma i-fade kodwa ngihola. Mfethu ngabe ngiyijabula. Manje ngisahleli nesihluthu. Baby. Baby. Vuka phela. Baby. We baby. Hawu. Hey, ungene kanjani manje? Vuka sisebenze. Hawu. Awusebenze ekuseni kanjena. Injalo nje le ndaba. Vuka. Awu. Ngifuna umuntu onomfutho. Onomfutho. Sukuma, sukuma. Hayi, sukuma, ngeke. sukuma. Buka ngikuphetheleni. Sukuma, ubuke ukuthi ngikuphetheleni. Ah. Hayi. Ima ukhuluma ke manje. Kodwa ke kumele wenze lokhu engithi ukuyenze. Hayi ngizokwenza lethu B. Awume kancane. Siyawushuta ucontent namuhla. Ya siyawushuta. Ama-followers wami kumele azi ukuthi mina nawe. Ya siyawushuta ucontent namhlanje lethu B. Uyawuthanda? Hawu. Amnandi. Ngithi usakhona umoya. Oh. Ah. Ngithi ukhona omunye. Hayi shuthi ubunami ngempela. Hayi. Hayi shuthi. Hayi ake hayi ake ngiyoqala etoilet ke kancane. E-toilet rule number 1. Awubhoshi nje ngikhona. Oh, eyi. Okay. Shuthi manje sesizosebenza. Oh. Manje sesivukile ukusebenza. Ah. Hayi no. Lungileke. Hey, vala amehlo. Uwavalile? Mhm. For you sithandwa sami. Nakya vula. Yini manje lezi zinto onginikeza zona zo-Valentine's? Uzibonele. Angizwani nezinto lezi zo-Valentine's mina. Hawu! Hawu. Hey! Wavele wathi angisinde sokohlanya. Awu! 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 Hey! Ya hayi ke. Hayi shuthi sizosebenza usuku lonke. Hayi ke yabona ke manje sesingashutha noma yini ke manje. Ilanga lonke. Sesingashutha noma yini. Noma yini oyifunayo manje singayishutha. Singayishutha. Okay, ithi ngiyabuya ke ngiyolanda izinto zami. Oh, uyolanda izinto zakho. Eh. Oh, okay. 2 hours later. Wena ungaqala. Uzobuka mina ke ngizoma la. Le light ke sizosebenzisa for i-light. Bonela ngisho ukuthi isebenziswa kanjani. Eh. Bese lena ibizwa nge-tripod. Oh. Kuthiwa i-tripod. Iyo-ke esize awu awubambe la. Iyo Kumise kwedeli futhi kodwa lolu lokupheka emakhaya. Akuthi nje ibhodwe ngelihlale la. Okay. Iyona esizayimisa la. Okay. So into engizofisa ukuthi uyisho-ke wena. Osulokhu sokuxhuma njengasendlini. Eh. Ah. Okay. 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 Yeah, I think i-lighting yala izoba right. Okay, sebenza. So wena into ozoyisho uzosho ukuthi uyangithanda, sawubona ntokazi enhle, ngisacela ukuhamba. Umamela kodwa. Oh Umamela. yeah. Yeah. Uzosho ukuthi ngiyakuthanda le-light-ke le izoyenzela ukukhanyisa ngoba uyazazi ukuthi imnyama. Oh, okay. Mamela into ozoyenza uzongitshela ukuthi sawubona ntokazi wazi wamuhle ngisacela ukuhamba nawe nginemali yabo lo key uzongibonisa ukuthi ukhiye wemoto abantu babone kucace ebantwini ukuthi lo Manje khiye lo. ngoba ukho wemoto la sokwenza kanjani? Kodwa nje kubonakala ukuthi ukhiye Aha. udlalisa ukhiye kubonakala ukuthi uyena. Okay. Angisho uzip Okay. ithi ngifake i-light ke lizokwazi ukukhanyisa. Okay. Okay. Action ke. Ngiyazihambela mina. Oh. Action. Awu sasabona intokazi enhle. Eh. Cela ukukhuluma nawe makajahile. Ah ngijahile. Hayi ujahile awuthunyiwe sinkwa. Ah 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 cut cut cut. Mame into ozoyenza uzothi sawubona ntokazi enhle. Sawubona ntokazi enhle. Simomondiya ngisacela ukukhuluma nawe. Okay. Uzwile ngisho. Alright. Okay, asiphinde. And action. Sawubona ntokazi enhle mlomo wendiya. Mlomo wendiya. Ntomba ntokazi enhle ngisacela ukukhuluma nawe. Ima khona okushilo kodwa kunendiya phakathi. Ngisacela ukuhamba nawe. Cut. Ngisacela sisebenze. Uma ungazimiseli manje sizoceda ebusuku. Uyasibona kodwa isikhathi ukuthi ubani. Okay. Ngicela sisebenze. Ngiyaphila. U-third take ke lo. Akuna third take. Sawubona ntokazi. Sawubona ntokazi. Ngisa practice phela Angisho lento ngifuna angiyazi. ukuzwa izwa yenza. Sawubona ntokazi enhle. Asithule phela izinja. Yeka izinja. Focus la. Sawubona ntokazi enhle. Ngisacela ukuthi sihambe nawe. Sokugibela ngapha erank. No, cut, cut, cut. Sithi sawubona ntokazi enhle isikhiya. Wena unemoto, Oh. wena unemali. Unemali. Imali anginayo nje ithatha Hayi ududuzi. unemali. Oh, La oh, unemali. Okay. Isikhiya sibonakala. Alright. Asiphinde. Asana. Awusawubona ntokazi enhle. Wazi wamuhle. Nginokhiye. Ima imuphi uqala ukhiye? Cut, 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 cut. Ngeke size sicele. Sawubona ntokazi enhle ngisacela ukuhamba nawe nayi iMercedes yami ipakile lapha. Injalo nje. Phinda. Ngikuzwe. Ipake kuqala. Cut. Cut. Oh, okay. Sawubona ntokazi enhle. Mama awumamela iscript. Mamela iscript. Sawubona ntokazi enhle. Ngisacela ukuhamba nawe. Nayi imoto yami iBMW G63. Awu sekwi-BMW kanti zingaki lezi imoto? Wena ufuna yiphi? Hayi la lekho noma ikhwidi into into engike ngaba nayo. Ngike ngaba nayo ikhwidi. Asiyeke imoto nandana. Okay. Sawubona ntokazi enhle. Ngisacela ukuhamba ngayo. Okay. Ayi impukane impukane. Khathi. Ha ngizogcina sengigunda ikhathi phela mangizolokhu kushiwo ikhathi enabo. Ngizodlala la. Buya. Oh. Eh sawubona ntokazi enhle. Eh nginemali, nginemoto, eh, nomuzi, eh ngicela ukuhamba nawe. Ah sambe. Uthi mina igama lami igama igama. Igama lakho. Igama lami. Cut. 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 Sawubona ntokazi enhle. Isho emuva kwami. Oh, sawubona ntokazi enhle. Sawubona ntokazi enhle. Yebo, igama lami. Igama lakho. Lami. La oh. Yazini, eh bhuti mina ngeke ngize ngikhone lento yakho uthi uzosala wedwa. Hey. Hawu. Sala wedwa. Ngikhathele. Oh okay kulungile ke Ntsosho. Sawubona ntokazi enhle. Igama igama. Igama lakho noma elami? Elakho. Oh. Elakho igama. Okay, igama lami. Ungezi kwami wena. Eish. Ayinzima lento.